أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. يا وهاب الرزاق الفتاح. يا مجيب. يا وهاب الرزاق الفتاح. يا مجيب. يا وهاب الرزاق الفتاح. يا مجيب. Ngicela u-Allah umdali wezinto zonke angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. O wena onomusa ongenamkhawulo, obedlula bonke abantu ababonisa umusa. O wena onomusa ongenamkhawulo, obedlula bonke abantu ababonisa umusa. O wena onomusa ongenamkhawulo, obedlula bonke abantu ababonisa umusa. O wena ophendula imikhuleko, o wena mondli wezinto zonke, o wena mavula kuvaliwe, o wena ophendulayo. O wena ophayo ngendlela ethandwa nguwe, o wena ongumvikeli wethu, o wena ongumondli wezinto zonke, o wena ophendula imikhuleko. Yilwa nezitha zami nezitha zabo bonke abathandiweyo bami. Ulwe nabalwa nami, ulwe nabo bonke abalwa nabo bonke abathandiweyo bami. Phikisana nabaphikisana nami, mina nabathandiweyo bami usivikele njalo. Nalabo abangajabuli uma ngabe besibona, kodwa wena uyabazi. Laba abasibilisela amanzi bazi ukuthi kwezinye indawo bakhona nabo abawabilisela awabo amanzi. Yehlisa-ke umusa wakho nenkazimulo yakho nothando lwakho lusisibekele mina nabo bonke abathandiweyo bami. Lusifukamele umusa wakho, usifukamele nothando lwakho lusifukamele njengesikhukhukazi sifukamele amachwane aso. Phikisana nabaphikisana nami, ulwe nabo bonke abalwa nami. Thatha ihawu nesihlangu ungisize. Emini ube yithunzi lami, empini ube yisikhali sami sokunqoba. Hosha umkhonto uvimbe izindlela zabangizingelayo
mina nabo bonke abathandiweyo bami. Yisho kuwo umphefumulo wami, uthi mina ngiyinsindiso yakho. Bonke abangizingelayo, abangangifiseli okuhle, mina nabathandiweyo bami, mabajabhe bahlakazeke, amacebo abo amabi aphelele ezeni. Abafuna umphefumulo wami mababuyiselwe emuva, bavinjwe izindlela zabo ziphenduke zibe ubumnyama, bajabhiswe abangisongelayo, mababe njengamakhoba emoyeni. Inkosi ibadudule, izindlela zabo mazibe mnyama. Uthumele izingelosi zakho zomusa, zisisibekele kuzo zonke izindawo ezinobungozi lapho abasibekele ugibe khona, bese liyaphenduka ugibe abalubekele thina lubambe bona. Ombela thina igodi kungene yena. Ngokuba bangenzele ngesesitha igebe lenethe labo. Emakhoneni singababoni basibekela amanethi, bayasicupha ngey'ndlela eziningi, basihambela inyanga, basihambela abathakathi, basihambela abakhunkuli, basihambela iy'nhlanya, beyofuna iy'nhlobo ngey'nhlobo zemithi ukuze baphambanise izindlela zethu ziphenduke zibe mnyama. Susa-ke Nkosi ubumnyama ababulethayo ezimpilweni zethu nabo bonke abathandiweyo bami, bese uletha ukukhanya kwakho. Bonke abambela imiphefumulo yethu amagodi noma imisele, ugalakadele bona. Bonke abasibekela amanetha abo mawabambe bona, makube yibo abawela kuleyo mgodi leyo abayimbela thina kanye nabo bonke abathandiweyo bami, leyo mgodi igqibe bona. Phikisana nabaphikisana nami, ulwe nezitha zami, ulwe nabalwa nami. Ungiphe amandla okuthi ngihlale ngithembele kuwe zinsuku zonke, zikhathi zonke. Bonke abangibekela igibe noma umgibe, bese umgibe wabo ubamba bona. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Alam taro kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Subhanallah. Uthi uMdali vula ingqondo. Uma ngabe ungabonanga, cabanga ujule ngokomqondo. Uthi uMdali laba bantu labaya ababezenza ongqesta njengawe, wena ozenza ukuclever, ozenza ukuthi uhlakaniphile. Uthi uMdali awubonanga yini, noma uboni noma ucabanga ukuthi amacebo abo, uzungu lwabo belifasela ukuthi bayobulala abantu abangenacala, bayodestroya, bayobhubhisa indlu kaMdali lapho ekhonzelwa khona engcwele. Uthi awubonanga yini ukuthi amacebo abo awaphambanisa kanjani? Awenza abheda, abangahlanganelwa ukuthi kwenzakalani. Nawe-ke wena obophela mina nomndeni wami nabo bonke abathandiweyo bami amanqina enyathi, basobho
Lowo noxhaka loyo othi ubekela thina ubhasobho ungabambi wena. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.